NgokukaMateyu 18, uJesu ufundisa ngokuthobeka nangezikhubekiso. Ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu bathi, "Ngubani omkhulu embusweni wezulu na?" Wayesebiza umntwana wammisa phakathi kwabo, wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Ngakho-ke, yilowo nalowo oyakuzithoba njengalo mntwana, nguyena omkhulu embusweni wezulu. Nalowo owamukela umntwana onje abe munye ngegama lami, uyangamukela nami. Kodwa okhubekisa abe munye kulaba abancinyane abakholwa yimi, kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe, azikiswe ekujuleni kolwandle. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso, ngokuba izikhubekiso zimelwe ukufika, kepha maye kumuntu esiza ngaye isikhubekiso. Kepha uma isandla sakho sikukhubekisa kumbe unyawo lwakho kunqume ukulahle, kungcono ukuba ungene ekuphileni uyingini noma uyinyonga kunokuba uphonswe emlilweni ophakade unezandla zombili nezinyawo zombili. Noma iso lakho likukhubekisa, likhiphe ulilahle, kungcono ukuba ungene ekuphileni uneso linye kunokuba uphonswe esihogweni somlilo unamehlo amabili. Bhekani, ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini, izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Ngokuba iNdodana yoMuntu ize ukusindisa abalahlekileyo. Imvu elahlekileyo, inceke engenasihawu. Nithini na? Uma umuntu enezimvu eziyikhulu kuduke enye kuzo, akazishiye ezingama-99 ezintabeni, ahambe ayofuna edukileyo na? Athi uma eyithola, ngiqinisile ngithi kini, uthokoza ngayo kakhulu kunezingama-99 ezingadukanga. Kanjalo akusiyo intando kaYihlo osezulwini ukuba kubhubhe noyedwa kulaba abancinyane. Kepha uma umfowenu ekona, hamba umsole, ninodwa naye. Uma ekuzwa, wobe umzuzile umfowenu. Kodwa uma engakuzwa, thatha futhi abe munye noma bebe babili kanye nawe ukuba onke amazwi aqiniswe ngomlomo wawofakazi ababili noma abathathu. Uma enqaba ukubezwa, tshela ibandla. Uma enqaba ukuzwa nalo ibandla, makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Ngiqinisile ngithi kini, konke eniyakukubopha emhlabeni kobe kuboshiwe ezulwini. Nakho konke eniyakukhulula emhlabeni kobe kukhululiwe ezulwini. Futhi ngiqinisile ngithi kini, uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo, bayakulenzelwa nguBaba osezulwini. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami, ngikhona phakathi kwabo. Khona kwasondela uPetro wathi kuye, "Nkosi, umfowethu uyakungona kangaki ngimthethelela na? Kuze kube kasikhombisa na?" UJesu wathi kuye, "Angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa, kodwa kuze kube ka-70 aphindwe kasikhombisa." Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Kwathi eseqala ukubala, kwalethwa enye enecala lamathalente ayizi10,000. Kepha engenalutho lokukhokha, inkosi yayala ukuba kuthengiswe ngayo, nangomkayo, nangabantabayo, nangakho konke enakho kukhokhwe. Ngalokho inceku yawa phansi, yakhuleka kuyo, yathi, "Ake ungibekezelele, ngizakukhokhela konke." Inkosi yaleyo nceki inesihe yayikhulula, yayithethelela icala. Kepha kwathi isaphuma leyo nceku, yafumana enye inceku ezikanye nayo enecala lawodenariyu abayi100. Yayibamba, yayiklinya, yathi, "Khokha icala lakho." Khona inceke ekanye nayo yawa phansi, yayincenga yathi, "Ake ungibekezelele, ngizakukhokhela." Kepha ayivumanga,
kodwa yahamba yayifaka etilongweni ize ilikhokhe lelo cala. Izincekezi kanye nayo zathi ukubona okwenzekileyo zadabuka kakhulu zaya kubika enkosini yazo konke okwenzekileyo. Khona inkosi yayo yayibiza yathi kuyo, "Nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Ngawungahawukelanga yini inceku ekanye nawe, njengokuba nami ngikuhawukele na?" Inkosi yayo yathukuthela yayinikela kubaphathi betilongo ize ikhokhe icala layo. Kanjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu, kube yilowo nalowo umfowabo.